Ngoba bafowethu nginikhonzile bafowethu. Ngimkhonzile umuntu omnyama. Ngiyolokhu ngenisiza bafowethu. Ngiyolokhu ngenizama kancane kancane. Bafowethu sihlangana lapha notshwala. Yekani utshwala. Yekani amabhiya. Yekani utshwala, especially nisebasha nje. Bafowethu asiphuzeni sesigugile. Ake siguqule lento, ake sididisitha ke manje. Ake siphuzeni sesigugile bafowethu. Ngoba njengamanje we are still fresh, njengamanje we are full of ideas, njengamanje sasa energetic ukusebenza kanzima. Bafowethu asina business notshwala. Kulesimo esikusona nje ezabantu abamnyama asinalutho phela thina. Asinalutho. Noma ungababuka nje abafana abaphuma emndenini enotho. Emndenini eno abanalutho nabo ngoba lokho abanakho okwabo baphume futhi nakho beyofuna nini ukuthi niba bangani nabo nibuke bona benithengela utshwala. Nibuke bona nihlale ko left ngoba futhi asina business notshwala. Ngicela bafutho nendlebe angilalele. Yekani utshwala. Focus ube into engcono, ube umuntu ongcono ngoba awukwazi ukuphilela utshwala wena uthi udla ubusha bakho awunandaba nokuphila. Cha, ikusasa liyeza. Uyogugu nani mfowethu? Phuzana notshwala. So guga sinani? Kulungileke uma unalowo msebenzi o-decent. Guaranteed ukuthi uyosebenza wena uzuguge uretire kodwa ukwazi ukuyeka utshwala. Kodwa mina into engiyikhalelayo ukuthi asibe ngcono kunalento esiyiyo manje. Umuntu nomsebenzi ongcono asibe ngcono kunalokho ukuthi mhlambe ibusiness mhlambe umema abanye ama surroundings akho uwa involve kwi movement yakho ngoba inhloso yami ukuthi bafuni we need to be better people. Abantu abamnyama asikwazi ukuba ama-consumer otshwala bafuna. Ngaze ngabona ama-channel eDakwenya, ngaze ngabona kuxokozela ema-channel noRamandiya. Ake ngikhulume nje ngalolu hlanga oluningi-ke la ngaphandle kwethu amandiya. Ngaze ngibona amandiya mina exokozela eDakwenya engazazi ukuthi awubani azafusekisane ukuxokozela. Ngaze ngibone lokho mina, ngaze ngibone abelungu beDakwenya noma ungabathola bephuza ngoba bakhona kodwa bayidlanzana abafundi. Thina phela ungathola isiphuza, thina ngathi siphuza sonke thina. Mhlambe yimi ngedwa ongaphuza. Nawe comment section abafundi bayaphuza abantu bakithi. Umuntu omnyama ikuyifashion lento yokuphuza. Ise fashion lento ontombenhle idakwe imazi amantombazana aphuza utshwala. Sisi man. Khona ngeke ngawalayisha la engasahlanzi. Bafowethu asinalo ibhizinisi notshwala. Asikwazi ukuba ama-consumer ento ebhedayo, ento esibulalayo futhi sibulala ama-ideas, esibulala umqondo. Umuntu azathi ngithanda utshwala, I feel better ngotshwala, I feel better ngotshwala. Utshwala umuntu wami ngoba bayangigila. Mase buhlwile kusasa awubuyeli back to kulezo nkinga lezo zakho. Lungisa lezo nkinga zakho. Msuku ubalekela ngotshwala, ubutshwala uhlala udakiwe phela. Uma ufuna ukuhlala udake ufuna ube nemali eningi phela unayo imali yotshwala wena. Ngoba into usuhola udle yona le mali okufanele kuyibeke after paying bills lesele uyiphuzelana. Bafowethu hlukana notshwala. Bafowethu asihlukane notshwala. Into omnyama siyi-target. Ngeke uwabona ama-tavern elungwini, ngeke uwabona ama-tavern endaweni zamandiyo ngeke uwabona ama-tavern kuphela nje kuba lezi itoro lezo spa likho bani likho ungena nje uyothenga leyo 6 pack yakho. La ma-tavern avulwe emalokishini niyabulawa bafuthu siyabulawa. Hlukana notshwala bafuthu. Asinalo ibhizinisi notshwala. Kunemndeni nje siyaziyo thina ngakithi insizwa zizelwe insizwe emndenini utshwala. Ufile umuzi utshwala, ufile umuzi zikhona phela insizwa ikhona phela. Uyabona insizwa kodwa uyabona ibotho kusele ibotho utshwala. Bafowethu hlukana notshwala nize nincomana ukuthi isiphuzile izolo, esiphuzile mfana izolo.
omunye ngamlayisha ngapha emaboningi wathi udle 25,000 a night. Bewudla nefeba hayi ukuthi udlela. Fana notshwala. Sinale business notshwala bafowethu. We need to be doing better, we need to be doing great. As abantu abasuka kubandlululo, as abantu abasuka ngcindezi. Le freedom encane esiyitholile, le freedom encane yokwazi nathi ukuthi sicabange siphutshuruke ngoba sikwazi ukucabanga nje sinokubona into wrong ne right. Asichoose into right. Ngisomfundisi mina ngilithanda isonto. Ningabe senithi uzozenza ngcono ngathi no cha yekani utshwala madoda anihlangene notshwala nini. Anina business notshwala nini. Ngempela tavern siyophuza namhlanje madoda siyophuza namhlanje. Madoda kulungile yazi ukuthi into ebhlungu lapho ukuthi laba bafile ngathi there's no problem ngotshwala laba utho ukuthi impilo zabo zingcono ke zingconywana uyaphuza kusale lokho kusalayo avuke kuseni yonke into right inkinga zikho kodwa ke lami lithi asihlangene notshwala ngoba siyaphuza ngokusemzansi yazi nje bake besicwase sike sicwase futhi nangabo utshwala thola into ziyaphuza lento into ephuza utshwala into noma ingaqinqana nemonto bayinika urafi izoyiphuza yonke lo bani ngoba siyacwasa kuthiwa laba lo ukangene nje athola umsebenzi ahola aphuze iweekend yonke azaphuze nangeMonday afethu uzaxoshwe wona bakithi ngicela abafundi asihlukane notshwala angaze ngibona amakhongolezi ebhizi notshwala nje engiye nje la Africa ngabe ngisaya kululuhlanga olude kunathi la nje Africa angaze ngibone mnandi baseKongo bebhizi notshwala nje befaka utshwala kukancane bafowethu lama Africa lawo awaphuza yazi angaze ngibone nje mina iphuzayo bafowethu asiphuze sesigugile manje usu-achievile ke usunazo into zakho wena nomkakho ke usunakho konke bafowethu asiyeke umtshwala ngoba nale budlelwane benenithi nabo nitholana etshwaleni nibuye futhi nihambe nina nobabili niyophuza nina nobabili niyathandana nophuza nina nobabili nifike nigadane futhi omunye bemcimela ihlo ngithi umqondo usuhambile alivumelelo lihla licinelwayo seniyalwa futhi seniyendlini emxabene athi umvikela futhi insizwa befuna ukukhuluma naye wena wazwacabana wavuka wanezitha wena ngoba uvikela umuntu aniyophuza nobabili hayibo inqondone nenzano bafuthi abantu basinenzanga ngempela yini lento nenzana nomqondo lento yini nomtshwala ngikhonzile kanjani sinabhizinisi nomtshwala abanye impilo zabo azikho ngotshwala azikho bakhale baze bathuluma babo nezingane zabo ngotshwala kona bangekho emhlabeni ngotshwala wona ulimele nje ngotshwala wona unengozi engaka ngotshwala bayibuza ingane waliyazwa yini ushame bodlela le kuyashoko lokho enganeni zakho mase zikubuza ingane washa wayibhodlela netshwaleni bafowethu asinalo business etshwaleni sine image ebhedayo bafowethu ngotshwala imali zenu futhi niyacasha behind phuza imali yami futhi niyacasha behind leyo nto futhi ke uyabona umuntu mayesesho lokho akusekho ngakusho vele isebenzele esenza imali yakhe akusekho ngakusho ngoba uthi uphuza imali yakhe lungile futhi yaxolisa. So let's talk about alcohol from a medical doctor's perspective. So have you ever wondered why people drink alcohol? Maybe to relax, have fun, or feel more social. Water hydrates you. Juice nourishes you. We don't drink them to change our state of mind, but alcohol is often used for that because it actually changes how your brain works. So let's understand this properly. So
alcohol is not just a beverage, okay? It's a psychoactive substance that directly affects the brain. It slows down brain activity, making you feel relaxed, less anxious, and more confident. As alcohol levels rise, people feel tipsy, but that tipsy feeling is actually early brain impairment, affecting judgment, coordination, and self-control. Why? Because it activates what we call the reward pathway. Some people keep drinking to chase that feeling, the reward, the dopamine release. In medicine, problematic use is called alcohol use disorder, defined in the DSM, or Diagnostic Statistical Manual of Mental Disorders, or DSM-5. It is characterized by an inability to stop or control your use of alcohol despite negative social, occupational, or health consequences. Not everyone who drinks develops this, but risk depends on your genetics, health, and drinking pattern. So why do some people vomit when drinking? Vomiting is your body protecting you. Alcohol irritates the stomach lining, number one, produces a toxic chemical called acetaldehyde, directly, which is broken down by the liver, directly stimulates the brain's vomiting center as you vomit, right? So some people vomit faster because of lower tolerance, drinking quickly, empty stomach, or genetic differences like we've mentioned, right? So why do some people wake up with hangovers, right? A hangover is not just dehydration. It involves, number one, mini withdrawal as the brain reacts to the alcohol, leaving toxic byproducts like the acetaldehyde, which is the liver that breaks it down, right? Fluid loss and what you call electrolyte imbalance, inflammation, poor sleep quality. Some people experience worse hangovers due to genetics, type of alcohol, and quantity consumed, right? So what do the percentages mean on alcohol? When you say 6%, 12%, or 40%, this is called alcohol by volume, right? ABV, not the ABV. It tells you how strong the drink is, okay, and how much of it is pure alcohol. So do the percentages add up when you drink more? Understand well, right? The percentages do not add up per se, but the amount of alcohol does. What matters is the total pure alcohol consumed. For example, if you're going to take 6% of 500 mils, it is equals to 30 mils of alcohol. 3% of 1 liter equals to 30% of alcohol. So it's the same total alcohol, same effect on your body, right? So stronger drink equals to more alcohol per sip, right? Weaker drink, it means you may drink more volumes, right, for you to get the same effects. You understand? So your body feels the exact same effect from both, right? Your liver only cares about the total volume of ethanol, not how much water or soda it was mixed with. Do you understand what I'm trying to say? So talking about the health effects, alcohol is processed mainly by the liver. It's broken down into acetaldehyde, like we've mentioned, right? A toxic substance, okay, before being cleared, of course, by the body itself. So excess alcohol increases your risk of liver disease, right, high blood pressure, and heart problems, and also certain cancers, right? Let's not forget stomach ulcers and gastritis and all of that, right? So all the studies suggested that moderate alcohol, especially red wine, a glass of red wine, might protect the heart. But these studies were observational and could not prove cause and effect, right? So more recent guidance from organizations like the American Heart Association show that there is no proven heart benefit from alcohol or that glass of red wine. Alcohol is not a requirement for health or a good time, my people, right? The fun feeling is your brain being altered, not improved, right? So true health is built on a foundation of a balanced diet, exercise, and quality sleep. Things alcohol often interferes with, my people. Ubonakala kanjani kumdubuli? Lezi insuku sinenkinga enkulu kubantu abaphuzayo nje bayalwazi lodaba ukuthi kunenkinga enkulu ukuthi imdubuli ke saka ithe ichithisa yonke indawo. Ukubona kanjani umdubuli? Okay, ake singene kule nto. I-alcohol ihlukene kawu-2. I-alcohol kune-methanol, kune-ethanol. I-ethanol ile alcohol ephuzwayo. I-methanol ile alcohol yokuclean le enjengotinasi.
Okay, so lama alcohol ahlukana kanjani mayengena emzimbeni ngoba amabili adakwana? Ahlukana kanje, uma uphuza i-ethanol, i-ethanol iyashintsha i-break down ibe amanzi ne-carbon dioxide. I-methanol mayishintsha ibe i-formaldehyde eshintshayo ibe i-formic acid. Yenzani i-formic acid? I-formic acid ibulala ama-optic nerve, ibulale izinso, ibulala namanye ama-organs ngaphakathi kuwena. So eziqhubeka nokuyiphuza uyakancane kancane uyafa. Okay, so why laba bantu bagcina bechuze ukuthatha upoison nofaka etshwaleni? Okay, into abaphusha lapho ama-price. For instance, i-ethanol uma iwu-80 rand ilitha, i-methanol iwu-10 rand. So nawe-ke uyabona njengomdayisi ukuthi okay yini into ongayidayisa la ezokukhinisela imali. Seke kwaba negameko emncwabe sesike sayihamba sithe kuba abaningana abangani bami bazi abantu abalungile. Ababuya bekhuveni umuntu athawule ngithi shaye breakfast aqeda aphatha umqinqo kusofa ngithi ubuka i-TV kancane ngithi ukubamba isithongwane isikhathi ukubamba isithongwane angasavuka umuntu sekuvele kwafeyila yonke into. So ngokwami ngiyasola ukuthi kungenzeka ukuthi vele ngenxa yemdubulo yona njengoba kuchaza ukuthi ibulala izinto ibulala ama-organs ngaphakathi. So slowly yangokuya kudlala impahla iyaqeda. Angisho-ke ukuthi ubani ubulele bani nokuthi bani akenze. Mina bengichaza nje ukuthi yini umehluko phakathi kwama-alcohol awu-2, yini eyenzakalayo uma waphuza amabili a-break down kanjani ngaphakathi kwi-system yakho uma ngabe usuwaphuzile. Ukuthi wena uchoose ukuthi wenze njani ngakho, it's up to you. Back to the original question. Uyakwazi yini ukubona ukuthi lo umdubulo noma lo ubona umdubulo? Ngoba abanye bathi hayi amalebuli, abanye bathi amakhalakhala, abanye bathi nje. Okay, here is the truth. Ngeke uzukwazi ukubona umdubulo noma kusona umdubulo unless uyayithatha uyitesta elab. They can only tell you elab ukuthi this thing umdubulo noma cha. Ubale onesikhathi sokuhambisa izinto elab akekho. So bottom line, it's your choice. You decide. You wanna go on drinking umdubulo or ufuna ukuma completely because you don't know who's who. I don't know because le mdubulo ikhona ngisho itolo ezinkulu, ikhona yonke indawo, ifaka yonke indawo emdubulo because it's cheap. This is business. Labantu they worry about money. So it's your choice. What you wanna do okwakho. Mina umabhodla nje umala bengifuna ukunichazela le party.